Hey, bakwethu South Africa indaba isela. Indaba ila kule flag. So abaningi babhidekile ke kuphambana kuyale ukuhlafuna kwentshebe kuyabuzwana. Sondela masishane futhi sondele kancane. So abantu abaningi bayayibuza futhi but emfo ukhulumile kancane wathi 30th. Konje usho ukuthini? Senze njani? Sibe novalo sivevezele sitatazele okanye sipakishe umthwalo. Hayi ngiyathi mina abantu bangami ngamatsetse bangami ngamanzonza ababeka ithende phansi. Unjalo umhla ka30 but ke kwenzeka ukuthi mhlawumbe ube nemovie oyithandayo. And now le movie mangenzeka ukuthi isadlala le movie bese lo steering okanye the main character yakho bese ayafa same time. Hey uvela ube dunyole ekhanda ube ne stress ukuthi Nkosi yami le movie sengiyayiyeka le. So abaningi bayibona ngathi movie lento ukuthi hey siyambona ukuphakelo yabo he's our hero kahle kahle, he's our main character, lead character, sis Jacinta main character, lead character. Wait until uhulumeni abe upon their shoulders bonke abantu baba ungqeba badle phansi ko ngoba ikhulunywa intwana yasekhasi vela nibambe ke. So all of these people I think abantu basaba ukulayita umlilo uyavutha uhulumeni. Ngiyacabanga ukuthi kuhlangahlangene manje, omunye uthi omunye uvikela iso lakhe. Sibonile uminister wamaphoyisa uya-addressa, sabona parliamentarians abanye kanjalo kuya-addresswa. Mara manje kunenkinga, two things that are involved. There's something important when people are talking to you, not people when people are talking about you. At this present moment, March, Upagela, Ngizwe, and every other person, Olane, they are not spoken to, but they are spoken about. So now, I'm not quite too sure, will that help a great deal in terms of sorting the issue out? So if kunomuntu olalelayo mangithe indlebe makezwe uSkim simbonile in the forefront. Now kunokuthi kube no 600 million ngoba umbuzo sowushintshile manje ukuthi should kungahambi ngendlela kumele kuhambe ngayo khona kumele bahambe ke manje ke babumkhwana zalungisa idokethi akwazi ukuthi abantu bayo account masishane okanye bayo kumadlanga ukuthi le 600 uya kanjani emcimbini ongana invitation omcimbini ongazange umema abantu mara bese uyapheka usinkomo bese uthi nayi 600,000 uyiplanela into ongazange uyiplanele mara ukwazi ukudecide bese uyadefenda uprotect against it. I know ukuthi mhlawumbe ngaba preparation oslam uyayisa intwana yasekhasi ule khotmane iyaringa and lento eyikhulumayo somfana because already there's an uncomfortable question, there's an uncomfortable topic in the room. So let's address the elephant. Mina nawe i-30, let me paint a picture. Mangivuka kuseni umfana ndabandaba afika hayi sengizwile sengibonile futhi manje netso midnight afika hey akekho umuntu ophuma endlini yekani iphelile lento uyokwenzakalani ngale 600 million. So thinga usize masishane i-30 bantwana basekhaya banake bazalwane la ukhona khona thatha iflag lakho nayo i-advice engikunikazana because ngila and ngi-reliable source for you ayikho entertain akekho whether webala wokuhamba wokufika onayo akanayo whether ulegally akekho umuntu oyofa umuntu olimala akekho umuntu oyoshawa lo bekayitshela ukuthi nasekagugile ama-fridge ufike wathatha amandla ukuthi ufuna ukuyolutha somewhere we usenkingeni woe unto you amaphoyisa ke aphezu kwakho.